Sanibonani. Izolo ke kusho ukuthi bekuwumshado kaMseleku noMacele. Ziningi ke izinto ezenzakalile. Umshado ubumuhle wona. Kodwa ke khona ezinye izinto ezibuhlungu ezenzakalile nezinye ke ebengaqondakali engazi noma ziyizo. Nami isiZulu angisazi kahle kodwa khona izinto enginothesile ezenzakalile. Okay, uqala ngokubuhlungu okwenzakalile. Kusho ukuthi kade kufika abantu bakaMacele. uThobile ke waphuma nabantu bamseleku. Kusho ukuthi ethi ena uyokwamukela abantu bakwaCele. Kwagcina ke esephoxeka ke uThobile. Abantu bakaMacele becula amaculo bethi ufunani uThobile noma ufunani ufunani uThobile la. Kusho ukuthi waphoxeka ke wahamba ke wabuyela emuva ke ephatheke kabi. Kuthe kusanjalo ke fikiyane futhi noMangwabe umbali. Fikiyane noMangwabe kwenzeka semtingi ke nakena ke baphatheka kabi ke kwaze wafese ekutheni ke bayakhala. Decide ukubuyela emuva endlini bathi bazophuma uma sebebizwa ke ukuthi nasebengeza. Into ke engithusile ukuthatha sekufika esigcawini ke iphoyisa shothi labuza ke ukuthi umshada nje uyamthanda yini ke fine labuza kathathu. Into engididile bengilindele ukuthi ena ke angithi kuthiwa masuvuma ushiya ingoma yakho ungene ukutshengisa ukuthi uyavuma ngempela. uMacele uvele wama kunalokho kwagiya umkhwenyana uMseleku. Ngadideka ke uMacele yena washa amaVows ke bekuyinto engiqalayo ukuyibona ke kodwa vele sesiphila phela esikhathini samanje okungenzeka ukuthi izinto sezashintsha angazi noma kwakuvele kwenzakala. Kodwa ke simthole esesha amaVows angazi noma Ayashiwo esiZulwini noma washiwo. Usungakhomenta ke ezansi usho ukuthi wena wazi kanjani Ayashiwo mhlawumbe ngakini vela amaVows noma mhlawumbe into entsha ngazi kuthini ukuphawula kwakho. Kodwa ke all in all umshado ubumuhle kodwa ngifisa kuthiwa le ndaba yomakhumalo noMangwabe begcine sebelaphana ukwamukela abakwaCele. Ngifisa kuthiwa bekunendlela engcono yokuyihandlisha kunokuthi bagcine beze bephoxeka kakhulukazi ngoba bekhona amakhamera. Ngoba kusho ukuthi ugcine anganoma besho ukuthi besacasukile noma besaphatheke kabi uMangwabe bekumele azombatha wagcina engasaphumanga ke kusho ukuthi uphoxekile or besacasukile. Asazi ke kuthini ukuphawula kwakho ke ngicela ucommente lapha ezansi. Ungakhohlwa ukusubscribe uma ukuthi ubungaka subscribe. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela ivideo.